mbukeli, sekwenzeke ingozi futhi enye into ayisayigasi eRedcliffe khona manje. Mbukeli, angibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Sekwenzeke isiphihli sengozi kwashayisana mahlanze izimoto ezimbili ekhoneni lase-Oakford neQuarry Road eRedcliffe esifundazweni saKwaZulu-Natali. Kubuka ukuthi abe-Reaction Unit of South Africa bebesemsebenzini ngesikhathi besithela kule nhlekelele yengozi. Abasebenzi bebesebebiza abezimo eziphuthumayo endaweni yesigameko ilapho khona bafice kulimale kanzima abesifazane ababili abebedrayiva lezi moto zombili bebesebephuthunyiswe esibhedlela esiseduze ukuyothola usizo oluphuthumayo. Wembukeli, kanti imbangela yale ngozi namanje ayikaziwa kanti amaphoyisa asaphenya. Mbukeli, bekuzona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvula kwe-comment section ngizokubamba kwenye video elandelayo sengiphuma kanje. Sale kahle.